20 Minute isiZulu presents. Sawubona bhuti. Sawubona sisi. Sawubona sisi. Bingelelani izingane. Sanibona bantwana. Sifundani namhlanje? Ngiya. Wo, sizofunda ukuthi kushiwo kanjani ukuthi ngiya endaweni ethize ngesiNgisi. Sisi, sisho kanjani ukuthi ngiya esibhedlela ngesiNgisi? Ngiya esibhedlela. Kulungile. Ake nime kancane angichaze. NgesiNgisi u ngiya usho ukuthi I go. U e uyalahlwa esiNgisini. Sifakele u to no the. Ngakho ke sithi I go to the hospital. Ake sibheke ezinye izibonelo. Bhuti, sisho kanjani ukuthi ngiya esitolo ngesiNgisi? Ngiya esitolo. Futhi sisho kanjani ukuthi ngiya esikolweni ngesiNgisi? Ngiya esikoleni. Sisho kanjani ukuthi ngiya esontweni ngesiNgisi? Ngiya esontweni. Manje seniyakwazi ukuthi ngiya e ngesiNgisi. Uhambe kahle bhuti, uhambe kahle sisi. Sizobonana ngesikhathi esizayo. Salani kahle. Salani kahle.